Kwasukasukela. Sinamukele kuhlelo enithanda kakhulu. Namhlanje Kwasukasukela sivakashile endaweni yase-Lady Smith. Sihlala phansi noMkhulu Mkhize oxoxa abanzi ngomsebenzi wakhe. Angibingelele kuseyena uMkhulu Mkhize. Nomuntu uthi namhlanje akayicacise lento yokuthwala. Abantu abaningi baneyinkolelo zabo ezihlukahlukene. Abanye bayabafuna igroup but bengayazi imithelela yabo, imithelela yazi ukuthi yini. Bake ngichaze namhlanje ngegroup. Igroup ezihlukahlukene. Zihlukene kaningi zenza izinto ezinhle, zikhona futhi ezenza izinto ezimbi. Kodwa ngizoke ngingena ngakulezi ezenza izinto ezinhle namhlanje. Ukuthi zenzani futhi iswethathelwa. Ngizoqala ngokuthi ke Amaboys la ekhaya aphefumulayo sinawo. Kodwa Amaboys sesiwavuse kuze igroup lesi. Kodwa ukuthi uzofika kuMkhulu Mkhize futhi uthola Amaboys ahamba ngeenyawo cha ngeke uwathole, ngeke ngikwazi ukwenzela lokho. Ngoba ngeke ukwazi ukuphila ngaleyo nto ekhaya ngoba inemthelela eminingi. Kodwa ke sikuvusele wona la sikhandela izinto ezikwazi kuba namandla afana nazo Amaboys. Ucishe kufane nje kuba into eyodwa ukuthi ngoba lokhu sikuze igroup esivusayo. Igroup ke ziyithathwe abantu abasuke befuna ukwenza izinto noma banezinto abazenzayo. Abanamabhizinisi, abanye basuke beyithathela izitha, abanye basuke beyithathela imfuyo bafuna ukuba nemfuyo eningi ziyasebenza nalapho. Abanye basuke beyithathela uqina, uchama ngifuna uqina ngivikelwe lezi zinto lemoya isuke ikhandwa kulezi igroup. Ingivikele itheni zami noma mhlambe ebhanyini makusuke kudutshulwa. Igroup ke kunabantu abayidayisayo. Eqinisweni igroup ayidayiswa. Angeke ufike la ekhaya kunegroup elindi ukuthi uzoyithenga. Uma uzofuna ukuthwala uthwaliswa ngegroup kumele uhlolwe qala ngaphambi kokuthi ukhandelwe igroup. Ngoba mawuzofika ngidayisela igroup ekhandiwe ngenza ife engahambisani nawe noma sifeze ngayizwe ukuzele. So ngaphambi kokuthi ke ukhandelwe igroup uhlolwe kubonakala ukuthi uzomelana nalezi zinto othi uzozifuna. Zihlukene nje ngishilo zikhona ezenhlanhla ukuthwala ezenhlanhla. Kodwa kusuke kuze igroup engenambandlela engenalutho. Bese kuba khona lezi sesiyaphoqa izinto sikhanda izinto sizoyiphoqa sikhande ngazi igroup. Mhlambe amabhizinisi akhe asahambi kahle. Mhlambe isondela kahle sahambi kahle. Isikhundla mhlambe osifunayo uyabona ukuthi uyasigijimisa kodwa silungi. Lezi igroup siyakwazi sikhande zikilekelele into eningi ngaleso. Abantu abaningi banenkolelo ukuthi igroup ziyabulala zenza cha akulonqiniso. Uma uzoyithatha igroup uwofu ukhulume nenyanga. Cha mina ngifuna into kanje emkhulu akwenzele into ezohambisana nawe. Kodwa igroup esikhathini esiningi eziye zibe zinhle noma izinto ezikhandwayo zebusiness noma zokuphila ngoba phela mase esikhatha lezi zinto sesifuna impilo sifuna ukuphila. Ayikho into esiyidinga. Lezi ezihambisana nedlozi efaka ngaphansi kwedlozi kuthiwa cha ncengani la ngaphansi nilekelele ngoba phela njengoba sikhona nje sesihambisana into zethu zingahambi kahle. Kukhona abalimemeza idlozi abanye balimemeza kabi ligcine lingenzi kahle. So lezi igroup zisuke zibamba lokho ukuthi idlozi lingabi intekenteke kuwena zilekelele lapho. Kunabantu abanye abayibafuna igroup ayithathe namhlanje bese lizosebenza kusasa. Akuwona umlimi igroup. No bengisachaza leyo ukuthi igroup noma suke siyithathela amandla. Kunabantu abathatha igroup namhlanje bese izophila kusasa. Lento mawuyikhanda noma uyithatha namhlanje ayizokusebenza kusasa iba nendlela yayo yokusebenza so kumele uyinikeze isikhathi. Zikhona ke othi mawuyithatha namhlanje mhlambe isheshe isebenza kodwa zinemibandela ethile nemigomo yazo ethile. Imvamisa lezo kusuke ngaselezi engasathinti idlozi. Suke sinqamulela sesiphoqa ngempela isimo. Kodwa ke lokho kuye kuhambe kube nemthelela engekho mihle ngoba usucontrolwa izona igroup. Izona esezitshela sifuna ukwenza ukuthi sifuna ukwenza ukuthi. Omunye kumthelela khona igcina namhlanje nasekhaya abantu ngasabaphathi kahle ngoba suke zizenzela zikuphethe usukurulwa izona. Kanti umazi ngaphansi kwedlozi azikwazi ukujumpa. Yonke into eziyenzayo ziyenza zifike zivinjwe idlozi.
So ngamanye amazwi ngizama ukuchaza ukuthi kubalulekile uma uthatha lezi zinto ungaziqhelisi kakhulu nedlozi, ngoba uma uyiqhelisa nedlozi zizozenzela zizenzela uthandana. Kodwa nje eqinisweni zikhona ezinhle, zikhona futhi eziphilisayo, ziyaphilisa kakhulu. Kuba kuwe wena umuntu ofikayo enyangeni, ofika ungakhona umuntu eqondile inyanga isivele iyakwenzela. Ingakho ngithe ekuqaleni iy'gubhu azidayiswa, iy'gubhu ziyakhandwa umuntu ekhona, zinanendlela yazo yokwenziwa. Zenziwe khona umuntu not ukuthi uzomdayisela iy'gubhu kufika umuntu athi nawu 10,000 usuyamnikeza iy'gubhu, nawu 20,000 zihlale zikho. Cha, kwenzeki kanjalo. Iy'gubhu umuntu uyambhobhola umbone nedlozi lakhe futhi ulibheke ukuthi liyavumelana nalento azoyicela noma azoyithatha, ubuse uqhubeka kumenzela. Nakhona futhi sezenziwe la ekhaya, ziphuma la ekhaya iy'gubhu, ayikaze iphume zihambe ziye ekhaya. Ngama ngicela ukuthi awuthathe iy'gubhu kaMkhize buse uyithatha uze esekhaya. Kuney'ndlela engeke ngikwazi ukuzisho la emoyeni okundlulwa kuzona ngaphambi kokuthi ziye ekhaya. Eqinisweni iy'gubhu uma uyithatha la ekhaya nje mhlawumbe kwakho zize zifike after 8 days or 7 days seyiphumile la ekhaya. Kodwa kuthola abanye umuntu efika athi Mkhulu nginaso isigubhu ngisilande endaweni yokuthi banginikeze sona namhlanje ngahamba naso, or ngifaka imali suppose angikucaze namhlanje ukuthi cha kaMkhize thina iy'gubhu asiyiphosi, ngoba kumele kuney'ndawo kumele undlule kuzo ukuze ukwazi ukuthola lezi iy'gubhu zakho. Noma kuthiwa yesani, kumele kube khona indlela ondlula kuyona kuqala before sikukhandela iy'gubhu. Nangale emgedeni la kuhlala khona amadoda nakhona azivele sikufaka, kuney'ndawo kumele undlule kuzona ngaphambi kokuthi siye kusekhona. Kodwa mase sikusa ngale sesikusa endaweni yokugcina yala ekhaya okuyindawo ejulile la usuke usuyothola amandla khona, noma la sesiphoqa khona izinto zakuthi sesizenza ngenkani, akuhlolwa ngale usuyocela unikeze lokho kunikezwa khona. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe nabanye abantu bazokwazi ukuyibuka ngelinye ilanga babe nayo lento ukuthi cha iy'gubhu hayi ngoba kuyinto embi, akuyona into embi, impilo suke sidinga impilo. Noma nawo ubani osuke sathi usedinga impilo, azinabo ubungozi ekhaya uma kwenziwe ngendlela eqondile, azenzi lutho futhi. Kodwa into egcina isifaka ubungozi yiko lokuzithenga, ufonela umuntu ngicela isigubhu akudayisela akukhandele engazange azakubona. Akwenzeki la ekhaya nanoma ubani ofisayo ukuthi athole iy'gubhu la ekhaya zamandla noma zomcebo, uyeza la ekhaya senze ngendlela ejwayelekile siqhubeke nempilo. Iy'gubhu zami yihlukene kaningi njengoba ngike ngasho sisi. Iy'gubhu la ekhaya ngokuhlukahlukana sinazo ngokuhlukahlukana kwazo. Sinazo iy'gubhu zokuthi umuntu uma enezitha sikwazi umkhandele zona. Lezi iy'gubhu zisebenza ukuthi zikwazi ukumhlukanisela noma zihlakaze lezo zitha zakhe. Siney'gubhu la zebandla uma ufuna ukukhulisa ibandla lakho siyakwazi ukuthi sikwenzele. Siney'gubhu la uma uchama angifuni ukugcatshwa, angifuni lokho sikukhandele iy'gubhu zokuthi uqiniswe ube indoda, uvikeleke ebantwini abasuke bekufuna mhlawumbe bekufuna kabi. Ziyakwazi ukuthi lezo y'gubhu zikulekelele lapho, ngoba phela akusesikho kuphela ukuthi umuntu uma enza izinto njalo uyohlala egcatshwa. Sinazo iy'ndlela ey'hlukahlukene. Nakhona lapha ey'gujini njengoba ngishilo, zikhona iy'gubhu ey'hlukahlukene nanokudla kwazo, ngoba phela nazo zinayo indlela ehlukile eziphila ngayo, ngoba zinendlela ey'phila ngayo ukuze zikwazi ukuphila. Ezinye nje uyakwazi ukuthi usondele lapha kosisi bese ziyaphila. Kuye kube ney'ndawo lezi ey'nosisi, uyakwazi usondele eduze kwabo labo sisi lapha uhlangane nabo bese ziyakwazi ukuthi ziphile ukuze zikwazi ukuphila. Ezinye ziye zicha thina ayisijabulela ukuthi sidle ugologo bomvu siphile. Ezinye zicha thina sidinga impuphu. Njalo nje lo ngokushona ngeke ngikubale konke indlela, kodwa izinto eziye ziphile ngazo ngaphandle kokuthi kuthiwa ziphila ngegazi lomuntu. Izinto ziyashintsha manje, kwaba kudala sasithi khona hayi ukuze uthole ukuphila kumele kubulawa abantu. Cha, zikhona iy'ndlela ezinhle nje sokuthi sikwazi ukuphila siqhubeke nempilo. Ngiyabonga. Namuhla isihloko sizokhuluma ngamadoda asemgedeni, Amaboys. Namuhla sivakashele umkhulu Mkhize osenamadoda asemgedeni. Njenge-producer ye-show, ngikwazile ukuthi ngihlale phansi ngemgedeni ngikhulume namadoda, ngikwazi ukubuza ukuthi basebenza kanjani. Ngiyakhuleka madoda amakhulu, ngiyakhuleka madoda phansi, ngiyakhuleka nendlondlo. Cela nisondele-ke madoda abadala sesikhulumeni nani-ke madoda phansi. Madoda abona ngomoya madoda, nazo abantu bafuna ukukhuluma nani lapha endlondlo. Ngiyacela nisondele madoda amnyama. Ngiyakhuleka kini.
Ngiyakhuleka kini bantu abadala. Thokozani madoda. Thokoza bantu ngiyaphila kodwa. Oh siyaphila madoda naba abantwana laba bathi bazekini laba bafuna ukuxoxa nani endaweni ejulile. Nabingele. Thokoza Mkhulu. Ngazi noma uyabezwa yini bathokoza na. Khuluma phambi. Thokoza Mkhulu ninjani Mkhulu? Hayi siyaphila Mkhulu. Bantu bafuna ukuzobona endaweni ejulile lapha ngoba bahlale ukuthi inendawo ejulile lapha engaphansi komhlaba bayifuna ukuzoza ukuthi amadoda akhuluma kanjani maye ngaphansi komhlaba. Ukuzoza ngoba bathi indawo ejulile lena esithi masenza izinto sesenza izinto sehlulile. Kube indawo yokugcina esibafaka kuyo maye bacaba bafuna ukufika. Bakwazi ngebathi ngeke bakwazi ukunibona ngoba nibonwa yithina kuphela la ekhaya. Kodwa bayokwazi ukuxoxa nani. Yebo Mkhulu. Hayi Mkhulu mesifuna ukwazi ukuthi njengade ebuza uMkhulu ukuthi menisebenza nisebenzela ngani. Ngiswe nikwazi ukubona konke esingakuboni thina. Athi umuntu omdala bacela ukwazi ukuthi njengoba ninisele ngaphansi komajujwini womhlaba nje niyakwazi ukubona okungale. Noma kusuke kusetshenzwa umuntu niyakwazi ukubona okujulile kuyena yini mayisuke esetshenzwa. Bathi kunjalo bayakwazi babona umuntu into ejulile. Noma umuntu ezonini noma ezonikwa amandla la ekhaya umuntu uyakwazi ukumnika abantu abadala ngoba phela yona indawo ejulile lena. Esithi umuntu mayesezokwenza izinto esehlule impilo yakhe simfake kuyona. Ngabe niyakwazi ukubanika amandla la ekhaya bakwazi ukuphumulela abantu. Oh siyezwa ndoda endala siyezwa ndoda ebona kude. Ngifuna ukubuza Mkhulu mekuthi umuntu useninikile amandla mhlasimbe ahlangane nenkinga angayigcini imithetho yini mhlasimbe izinto ezingenzeka okungozi kumuntu. Bathi lapha bacela ukubuza ukuthi mawuthi umuntu usenikiwe amandla bese ngayigcina izinto zala ekhaya nikezwe zona ngabe yini engenzeka mhlambe kuyena kukhona nomngozi omngenzeka kuyena noma kukhona utho olubi. Yebo umuntu omdala. Uthi Mkhulu lapha hayi khona uthi kuyahlukahlukana. Uthi kukhona la kuya ukuthi umuntu usuke ethatheni kukhona okunomngozi kukhona ongenabo ubungozi mawukuthi usulishiye phansi izinto. Kodwa ukusangalungiseka mekuthi umuntu mhlasimbe ukwazi ukwenza iphutha. Bathi ngabe kuyalungiseka yini mawukuthi umuntu ukwazile ukuthi enze iphutha. Yebo umuntu mina. Bathi hayi khona mawukuthi kuya ngokuthi wena wenze njani kodwa mawusuze wakuthatha hayi kukhona ukulungiseka kodwa kukhona okungalungiseki. Okay. La abasebenza uMkhulu esebenzela khona basebenza kanye nedlozi noma bona baqhamuka njengabantu abayibayelengile. Bayabuza lapho njalo ngaphansi komhlaba njena ngabe niyansebenza nedlozi noma niyimele nanhlangene nedlozi la ekhaya noma nizenzela nje ngokwenu njengoba ningaphansi kwamazwe nje nini. Bantu basebenzisa idlozi mabe kwenzela izinto. Awuphinde umuntu odala ngizwanga. Sacela ungiphindela ngizwanga. Oh kumele siyakuzwa. Uthi awukwazi ukuthi mawuthatha into. Uthi mawukwazi ukuthi uthathe into ulishilo ngoba phela lezi zinto esuke zenziwa suyithathe endaweni ehlukahlukene. So awukwazi idlozi ukulishiya ngaphandle kumele ulokhuze mawenza ngendlela eqondile. Kumele uhlanganise nedlozi. Mekuthi kukhona enkingeni
Esidalweni sedlozi nedlozi. Bathi makuthi kunenkinga ekhona mhlawumbe ezidalweni zedlozi lakho noma usuku uzolanda amandla ngabe kwenzakalani uyakwazi ukusizakala umuntu ekweqiwe idlozi aqhubeke aphiliswe ngoba phela impilo esuke sizoyidinga ngase singene ngaphansi komhlaba. Bathi kuyenzeka kodwa kusekunobungozi obukhulu. Kuwena umuntu okwenzayo noma kwabantu abahlobene nawe ubani ubungozi? Ngabe ubungozi kuba kuwe wena osuku uzothatha amandla noma kubantu osuke uhlobene nabo wena umuntu omdala. Bathi kuyenzeka impela ukuthi kube khona ukubi ukusondelana kubantu abasondelene nabo ngoba phela labantu asuke seyiphethe. Asuke ngakontrola umuntu idlozi eswele ingekho lapho. Lizolawula. Yebo. Oh, so obungozi qhameke ekuthenini ibona abazoyilawula abasalawula yebo. Idlozi eswelilekelela ngoba phela mazenziwa lezi zinto amandla ziyifaka ngaphansi kwedlozi. Kodwa uma idlozi lingasebenzi sezeqile hayi zizenzela ngendlela yazo. Umkhulu yena usakwazi ukuyilawula kuleso simo noma kusuke sekuyibona. Hayi asikwazi phela mase sikunikeza izinto zakhe ezakho thina. Akusalawuleki. Cha. Kusuke ngezakho. Okay. Kukhona hlesembe let's say kwabantu abaningi abangazazi lezi zinto. Uthola ukuthi umuntu unenkolo. Namuhla isihloko sizokhuluma ngamadoda asemgedeni, Amaboys. Namuhla sivakashele umkhulu Mkhize osenamadoda asemgedeni. Njenge-producer ye-show, ngikwazile ukuthi ngihlale phansi ngemgedeni ngikhulume namadoda. Ngikwazi ukubuza ukuthi basebenza kanjani. Angibingelele eSouth Africa, KwaZulu Natal. Nakwezinye indawo la khona abalandeli kaMkhulu Mkhize obizwa ngenkanyamba. La ekhaya kaMkhize ke sisebenza ngamakhambi esintu, kuyalashwa, siyaphilisa futhi siyayikhanda impilo. Mkhulu Mkhize ke udume ngokuba namakhosi akhulumayo nangabalozi baphezulu laba kuthiwa bekhwela ngolimo ojwayelekile. Una nendawo ke futhi ejulile. Okuyila sizothatha khona amandla masifuna amandla. Okuyindawo ongangeni noma ubani kuyona. Okungena umuntu osazi ukuthi ufunani. Itholakala eMnambithi indawo engitholakala kuyona. Endaweni yaseStedville, KwaZulu Natal. So uma ufuna ukuza kaMkhize uyashaya nje ucingo ubhuke. Umkhulu uneyinsuku asebenza ngazo okuLesithathu, uMgqibelo neSonto. Siyacela abantu baye kusebenzisa WhatsApp nango-1 ebusuku bafuna ukwazi ama-price. Fonela umkhulu uze esigodlweni uzofika uthole yonke into ngoba phela uma uyinyanga ulapha efonini kodwa silapha esigodlweni. Ngiyacela abantu bahloniphe lokho. Ngigcina sekunenkinga yasebusuku ukuthi abantu bagcina befona ngo-1 ebusuku. Siyacela nje abantu bafone kusuka ngo-9 bagcine ngo-6. WhatsApp la ekhaya owama direction nokubhuka kuphela. Akusiwona ukubuza ukuthi umkhulu usebenza ngamalini mangafuna ukuthwala ngenze njani. Konke lokho sikuthola la esigodlweni. Ngoba kunendawo yokuhlola nje la sizokwazi sihlole sithole zonke izinkinga zakho singidlulisele phambili ngisho mase sikufakile la endlini sahlola ila sesiqhubekisela khona phambili ukuthi la ekhaya sinezindawo ejulile la esifaka khona abantu abasebedinga izinto. Ngabe udinga isikhundla, udinga ukuphakamisa umsebenzi wakho webhizinisi, ufuna ukukhulisa isonto noma ukuthi ufuna ukuba ikhansela nje kuye emakhanseleni nje kunendawo esiyifaka kuyona ngale ejulile okwenziwa kuzo izinto eziqinile nezingadingi ingane ezincane kodwa edinga abantu asebazi bafuna. Ngiyabonga kakhulu. Thokoza mkhulu. Uyabuza unkosazana mkhulu lapho uthi nje wakukhona indlela ezihlukahlukene zokuthola amandla mkhulu. Ngabe lokho enkontileka ngiyakwenza yini nakho mkhulu ukuthi umuntu kuthiwa cha uyophila isikhathi esingaka bese thatha into engaka mkhulu. Uyabuza unkosazana mkhulu lapho uthi nje wazi izinto zokuthola zokuphakamisa abantu noma umuntu uma ethatha amandla kuye kube nezindlela ezihlukahlukene umuntu omdala.
uyabuza ke lapho uthi ngabe lokhu kwenkontileka ukuthi umuntu mayisengene kuko kuthi uyophila iminyaka emingaka ngabe niyakwenza nani la ekhaya Thokoza uthi kuyenzeka kodwa kumele uhambe lokuvuselela nokuyinkontileka Oh iyavuseleke. yeah Hayi ukuthi mhlambe mekuphela unyaka sekuphelile ngawo. kuhlukahlukene kodwa inkontileka likhona kodwa niyavuseleleka Oh le khona ile kwazi ukuvuselela. yeah Isuke iyinkontrakt kanjani ke ukuthi uyakwazi ukuthi uyivuselele ngoba abaningi banenkolelo ukuthi inkontrakt kusuke kuyisinqumo sokuthi okay impilo izoba ngaka ngiyayithatha leyo contract ngithola imali. Izinto sehamba zashintsha phambilini kwakuyikhona into enjalo uthola inkontileka mhlambe enyanga embili kuyaphela ngawo kodwa ngesimo sokushintsha kwezinto njengasemsebenzini uyakwazi bakuqhashe bakunikeza unyaka uphinde uvuselele futhi mawusafuna ukuqhubeka usebenze bakuqhasha kuze incontract so nakukho lokhu ukuthatha amandla uyakwazi ukuthi uphinde lokubuya uthi hayi ngivuselele leni ngisafuna ukuqhubeka nempilo angabe right. Okay, if omkhulu bekunika amandla usudecide ukuthi ayi ngathi sekulamadoda seza ngamawala noma mhlasimbe usafuna ukuphela impilo osuyikhethile bayakwazi umuntu ukuthi abuye azubabuyisela amadoda ukuthi hayi cha ngibongile akwenzeki uma usuthathe into wathatha amandla anika amandla ubusakwazi ukwabuyisela kaMkhize amandla kusuke kungokwakho lo uma ungenile kulento yokuthatha amandla ngeke uzophuma usuku icontract kahle nawe ke shoot ihambelana into yakho nje leyo sekuye yakho kusikho kodwa ngokwakho uyophila nakho. Oh mesikhuluma amadoda vele sikhuluma ngeyigubhu so yes amadoda isikhathi esiningi akusuke kuyiwona so kwisigubhu sakho kushuthi wena uyohleze njalo ufanele ukusivuselele zikhona engavuselelwe ikhona evuselelwayo. Okay ayithokoza ngiyacabanga ukuthi siyathola bayede madoda amnyama singabadedela singayivuzela mina ke Thokoza Mkhulu Ngabe Mkhulu wathi abayabuza lapha Mkhulu ngabe umuntu othatha amandla Mkhulu la ekhaya onjani lo nikezwe amandla ngabe wonke umuntu othishayekile empilweni unalo yini ilungelo lokuthi eze la ekhaya ezocela amandla akhushulelwe izinto zakhe njengoba phela nikhona nina nikwazi ukubanika amandla bekwazi ukucela kunini ngabe umuntu onjani ofike umeleze kuvumeleke wonke umuntu athi kuvumeleke wonke umuntu uthi Mkhulu akuveli uthatha izinto ezisindawo nawo untekente kusho ngamanye amazwi uma uzothatha amandla kufuneka umuntu onesibindi isibindi yeah yeah kodwa isimo sempilo ayikakhulu isimo sempilo asinankinga impilo kanjani ukuya swele onjani sengisolo mhlawumbe ungagula kuthiwa awukho right emzimbeni kodwa monesibindi sokufika ngeke uze untekente emzimbeni ngoba phela lezi zinto sokuyithatha ziyasinda nazo so akumele uthathe uzokulimaza uzogqilaza zona ekugqilazeni kwakhona hlasimbe yini izinto ongayibona noma olindele ukuyizizwa emzimbeni noma ngeke ngibe nazo ngikwazi ukuyibeka ngeke kodwa nje unawe uyazi ukuthi uma ungaphilile emzimbeni wakho bose uzothalisisa ngale mpuphu ngeke ukwazi ukuyithwala so nakhona ke la izinto ezinjalo ngeke uthi uzothatha amandla kodwa untekente emzimbeni ngoba phela uzokhuphula amandla onawo kuzo edwa phezulu kwawo so uma uzofika uweek ngeke ukwazi ukwathwala lawo mandla uniyezwa so lana esimeni sokuthwala noma esimeni sokuthola amandla akubalekile ukuthi unawo umsebenzi owenzayo manje noma kuyenzeka ngempilo yakho noma ngila ekuthwaleni kahle kuye kube kuhle kube khona into oyenzayo empilweni ngoba uma kukhona into osukuyenza kuye kube ngcono ngoba uma uzothatha izinto ubungenzi lutho usho ukuthi ufuna ukuyobulala abantu ngoba lezo zinto uzofuna ukuoverpower zizenzele zona izinto kuye kube ngcono uma uthatha izinto ukuthi unebhizinisi onalo liqalayo noma usuqalile